nani maNazaretha novuma. Amen. Yabona isono singavunywa ngoba akekho umuntu wona izono lezi abantu angazi ukuthi bakusabana ukuvuma. Ukuthi baba nginenkinga la. Uma ungazi ufa ungavumile uzoya kuliphi izulu. Ngoba uzobuya lapha bese ubona abantu basemhlabeni bese bethi abantu kanti loshembe wakho usebenzani. Nangu lo muntu eboka. Kanti lo kuthiwa uNkulunkulu nje uNkulunkulu muni lo. Uma njengoba nje iklasi uthi ingaka la emva kwami bonke abantu bazaguqa bethandaza manje becela zonke izinto abacela kodwa na uqalekisiwe thandaza wakho awuyindawo uwa lapha phambi kwakho awufiki ndawo nje. Izuhlungu ngalilanga kunikela indoda kimi. Yaza khala inyembezi inikela icela la emathempelini la lasikhambela khona. Yathi mfundisi thandazisa. Yathi ngaze ngafa indlala. Ingane zami ziyasebenza kodwa azibisi lutho ngafundisa. Zikho konke kodwa nje isengulela indlala. Hayibo. Awu. Nizofika phi? Ulami salaza lakho. Futhi umuntu ongamphuyisa imali nonina akayindawo lo muntu. Noma babona nje uba kwakho ufuna umphi imali ngaso sonke isikhathi. Umama wakho umphi imali ngaso sonke isikhathi. Uma ususebenza ngoba uzele yebo uNkulunkulu wakho lo. Amen. Akekho umuntu. Lesilapha kuJuly. Izolo lokho. Yabona July ngakanani manje? Khulu nofakazi manoko. Ngisho yini njengoba uyazi ukuthi la uzayo ngizobe nethana nyuka nedraft number. Njengoba nomthandazo ugcwele emgwaqweni. Noma ngabe kwenziwani ushaya u12 nethana nyuka nomgwaqani ethempelini. Bethla sotha. Lezo nayo wathi nezimani nje nani ibuka nje mhlomba ke nithathe nje ibuko nibuke. Uthathe isibuko kahle uzobana ubuke esibukweni. Uthi uzobana wona umusi. Yabona afanele uhambe emhlabeni ungenawo umusi. Ngoba uzofika umuzo lapho kuthiwa wenzeni. Uphi umusi lobulapha nje. Uzongena kule phezulu. Ngoba mina izulu umndeni wakile lokuqala lelo lesibili la kwashana. Ayiphelele ukuthi abantu besebenye wena isikhathi sekukhalela insimbi kuyosondela abantu abayesondela besebenye emgwaqweni. Nathi sinebazali sisaphi ingane singakhona. Ngoba ngeke singane funde ngoba sesilapha. Asala phansi la. Ingane ukuze igibele emotweni ayiqale la ngasekhaya usibona cha isesikoleni la. Phela phasi umuntu ofundayo. Umuntu angafunda kaphasi. Futhi umuntu olova esikoleni akaphasi. Futhi umuntu ongalova esikoleni kodwa othe phakathi esikoleni kodwa bengafunda kaphasi. Kusho ngoba sila ejabuleni kodwa abantu abakhuluma kodwa uzophasa.